Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Season finale kule Sunday. Yo, imoya phezulu, umkabhuti umile ngenyawo, uvuyo ngathi uyakhala. We guys, yekani leyo ndaba. Niyazi ukuthi angikho serious, ngishilo ukuthi angikho serious kule sonto nje. Siyahleba. Yebo, le drama le ekhona ne-havoc ekhona idalwa umpumelelo, kodwa masisithi siyambheka-ke umpumelelo uSibindi, yazi ngathi ungambuyisela ka-grade 11C ahambe nje yohlupha khona. Hayibo, phela kazi bengibuthana neSembu ngithi ku-season 7 sengibuka-ke la iqala khona indaba yakhe yokuthi uzoshada nentombi, wenza-ke isiZulu. Mayekhuluma ubaba uMseleku noMayeni uthi-ke cha, yena nje into yakhe uzocela izeluleko kubazali, kodwa angeke enze indlela yabo, wenza indlela yakhe. Sekuvela le phathi le futhi nje wegazi kade ngilobu ngintshela lento. Sekuvela le phathi le sebehleli-ke uMayeni, uMseleku, uMpumelelo phathi nendawo. Uyayibona ingane yesikole? La bantwana laba abangezwa laba abafunda grade 11 no grade 12 laba abahlupha nje bagcwale edolobheni, nange uMpumelelo phakathi kaMayeni noMseleku. Uyazi nje mayeselapha ya phakathi kamama nobaba indlela innocent ngayo ungaphika nanokuthi uyena unezingane ezo3. Mayesihleli lapha ya noMayeni noMseleku ungaphika ukuthi uye lo owenza yonke lo msindo awenza lapha ya ngizingane zesithembu lo okozwelisa social media. Khona osike umkabhuti uhambo uTirelo. Angeke yazi ngikwazi ukumfakazela, angeke ngikwazi ukuphikisa ngoba mina ngibazi ngeso le TV show. Kodwa engakusho unalento le. Ngabe ukuba calculative yini ngeEnglish noma yini? Uyabona lento yokubheka phansi engathi awazi lutho kodwa ubewazi. Yazi ngisho lani-ke sithando sami lapho yakwezingane ezesithembu season 1 ubekhona makuthiwa uvuyo iposition yakhe kumele ayimele ngezathu ezithile. So season 1 uqala uziyophela uvuyo umamkhulu, right, ngamazwi kaSibindi, aze uSibindi la exabana khona nezingane zakubo athi abafazi bakhe ebabeka kuleyo position. Ngisho sebefika eMzumbe waze washo ukuthi yena akanendaba yakhe ukuthi ama-siblings eze la eduze wakhe ngoba vele awamazi yena, ngeke ezefane noQueen Elizabeth. Rachel Kunutu nje ufike negama lokuthi uQueen Elizabeth. Ngithi yamazi uQueen Elizabeth manje sasithi nayibo musuku umsukela omunye ngoba sizolifuna igama elizokufanele kade ehlupha. Emva kalokho watshela usinendaba yeSimwe. Mina ngikuthanda ukukandamaya nomunye kodwa kaba ukuthi-ke une-pregnancy. Yavela indaba ngokuthi une-pregnancy. Leyo kuba humble darling lapha yakuthi uvela esothandweni uvele esemjolweni. Akekho-ke osathi uhappy emjolweni evele esuke ashone phezulu ebe nezinto ezimenza ukuthi abange umsindo. Mase kuthi onomsindo eyakhe experience esimbeye lapha akhona nezinto ayikhulumayo also asifani wedarling. Yabo le ekhulunywa onomsindo njengendlela osho ngayo mhlawumbe uthi uyayifosa nanani. Khona lento le engizothi mina ukuzihlonipha indlela engibuka ngayo ngaphezulu kwayo yonke into ngoba ekugcineni la ebudlelwaneni ubudlelwane bungaphumelela bungaphumeleli kodwa impilo yakho impilo yakho, right? Into engakuphathi kahle uzoyifihla uyilimaza wena. Into ezoba yingozi kuwena uyifihla uyilimaza wena. Mase kuba yisithembu kube ubuthebelele kube waya wena ubuphakathi ngoba lesi sixuku esiqhubekayo uyingxenye yaso. And lesi sixuku lesi fanele usithole ukuthi siyaphi.
wena uyakwazi yini ukuya lapho. Ayisebenzi-ke le nto yokuthi u-weak u-strong uzokhuluma amanga because ezinye izinto zizoba affecta impilo yabo waya. Manje kumele kube-ke ongena khona uyabala ukuthi ngibhalansile la, angibhalansanga la, ngiyabhalansa la, khona enye into esike sayibuza laphaya kuThando neSimpho ukuthi njengoba bekhona sibuza kwabadala, angithi abadala bona sebekhona ngenxa yomshado, ukuthi njengoba bekhona bayathembana nani bonke. Angithi ukuba yi-group sekuyabaphoqa ukuthi kube nayo leyo level yokuthembana. Kangakanani-ke yabo, angithi abashadile abazali, ukuthembana ngithi uyayiqonda lento engishoyo, ukuthembana asishiye lapho-ke ekuthembaneni. Lapha-ke kulaba bayingane bayaphuma bayangena, bayaphuma bayangena, athule-ke omunye because kune-goal enkulu, umshado. Impilo yakho, impilo uphila kanye qhwaba phela. Mawubona izinto ezenzeka phambi kwakho ukuthi lokhu kuyi-movie engeke ngikwazi ukuphila kuyo, kufanele ube nombuzo. Vele-ke ama-viewers sekuhlangene nalaba bathi umuntu ozoba unkosikazi uhamba kanje, sebekhuluma izinto ezingabi yilona iqiniso. Yimpilo le engaphindeki. Ngesikhathi kuwumdlalo wakumabonakude, okunye yimpilo engaphindeki. Osekufanele ukuthi nokhona ey'buze ukuthi ngizoyiphila yini le mpilo, ngizokuphila yini ukusaba. Ngoba khona indaba yokusaba ilena ibalekekile-ke, nami nganika ngathi niyabaleka. Mase nithanda-ke mase nithi le show uyifundisa kuphi, sengiyabuya-ke ngizobuza imibuzo, nenze njani, niyabaleka. Ngithe asibize ozosho ukuthi-ke 1 2 3 ingozi, 1 2 3 ibalekelwa kanjani ingozi. Manje maye khona okhomba ingozi noyibukayo ukuthi hayibo ngizolimala, musa-ke uma ungam-understand, mase uzothi u-weak. Ayikho into ezoba ayikho kuyo ma uyi-protector wena, ngoba ekugcineni inhliziyo yakho, ingqondo yakho uzokwazi ukuthi umephi. Ayikho-ke futhi igoal yokuba semshadweni la uzofika ube khona endaweni edark. Ayikho futhi-ke inzuzo yokuba sendaweni la uzophila khona impilo ongayi-understand ukuthi wenzani. Yabo thina singena ngewindi laMzansi Magic, kodwa esikuphawulayo iwindi laMzansi Magic ukuthi lisikhombiseni okunye kuyimpilo. Futhi-ke ofuna ukuthi acaciselwe izinto ezingacacile wenze okufanele, ukuze ma ephume azi ukuthi u-1 2 no-3 siwukhulumile, sabekana kuphi. Ngeso-ke loMzansi Magic ungathi wena uyafosta, ngeso loMzansi Magic ungathi u-desperate, kodwa-ke kune-reality phakathi yokuthi ma ngilapha ngizophila impilo kanjani, ngiphephe kangakanani. Njengoba besho nje ukuthi indlela amuzwa ngayo lesithemba sikhulumayo silobu siqala ukuthinta noma ukushaya intombazane, kanti akulona iphutha, ngoba lesithembu siqale sibekwe kuThando neSimpho fanele ngabe usekhona unkosikazi, kumuntu osangulukile emqondweni, ethi uqala into ephilayo nayenzayo. Bayangena bayaphuma, bayangena bayaphuma, kuney'ndaba ziyacishwa kuqala ezintsha, ziyacishwa kuqala ezintsha. Esimuzwa khona angilona igwala. Yilapho-ke sesibuzwa khona ukuthi hayibo ayinayo ingane inkinga, mhlampe khona i-point alipruvayo, ngoba nala aya khona eyofuna izeluleko uphuma nokuthi ngizokwenza ngendlela yami. Ileya nto-ke sesiyibuza ukuthi hayi akuna-point alipruvayo somewhere. Mase sibuka i-type yakhe nezinto azenzayo nezinto-ke ayivezayo, sakuchoma sakukhuluma ukuthi ngikhukhumele. Mase sithi ukhukhumele ngani?
ngey'mali zikababa. Manje ungamsoli onemibuzo eminingi ngoba ifanelekile. Yabo imibuzo la ifanele khona ibuze sithando sami, kubalulekile ube nolwazi, izinto y'cace. Ungenzi into uvala amehlo ngoba kuzokulimaza lokho. Baningi sebelimele ngokushaya sengathi awuboni, ububona idingaphi leyo nto leyo. Kaloku ukuthi angiyofuna induku noma imvuba, angiyifuni leyo nto leyo ukuthi bheka phansi. Ubheke phansi ngempilo kabani? Ubheka phansi ngempilo kabani? Uma ubheka phansi 5 years later uzobe uthini? Uzobheka phansi-ke mhlawumbe isikhathi esingakanani? Ungamsoli ukuthi yena shuthi-ke akufanelekile. Kungcono kungafaneleki ukunokuphila impilo engemnandi. Ukunokuphila impilo yokuhlonishwa abantu kodwa ubuzazi ukuthi awukho right. Ngaphezu futhi kokungabi kukho right, ube loyal kodwa uzigubhele. Uyabona? Niyenzeleni-ke le nto yokuthi ngibe serious? Angifuni ukube serious this week. Nginomoya wokuhleba kuphela.